Sibingelele enhla nasezansi izizwe zonke magumbi amane omhlaba unogada lokhulumayo umkhulu nogada ogada efundiswa. Namhlanje siniphathele umuthi onamandla, umuthi owumshini oshintshayo. Lo muthi bathi ISIBHAHHA. Lo muthi unamandla kakhulu. Lo muthi wenza izinto eziningi zongifakazela ezinyanga ngoba ziyawazi ziyawusebenzisa. Uma uwumuntu osebenzisa imithi noma okholelwa emithini, ungahlali lo muthi ungenawo ngoba lo muthi uyasiza ekuthenini ukuphindiselele izimpi noma iy'nduku zezitha ezigadlayo. Lo muthi uyangena uma ngabe kuwukuthi bakuthumelela ngezibhobo noma bakuthumelela ngemithi ethile noma ngezilwane ezithile. Uyakwazi ukuthi ukhwife ngawo lo muthi ubuyisele lokhu abakuthumelela ngakho. Lo muthi futhi uphinde ungene kwezinduku zokuthumela isikhafulo. Lo muthi uphinde ungene ngoba abanye bawubiza ngamazwi ahlabayo. Lo muthi uyakwazi ukuthi ihambe inkulumo ifike ukuthi uma uwuququda lo muthi uyababa uthi awubabe njengopelepele. Lo muthi uyakwazi ukuthi wenze lento oyifunayo uma uthuma. Uyakwazi ukusebenza njengebutho uwodwa. Abelaphi bayazi-ke ngawo ngoba lo muthi uyangena futhi ezicupheni, uyangena ekubetheleni, uyangena ezitelezini, uyangena ezintweni eziningi. Kuya ngokuthi wena ulapha kanjani. Futhi lo muthi uphinde ungene nasezimbizeni. Amazwi ahlabayo bathi ayangena impela ezimbizeni uma ngabe ufuna ukuthi leyo nto ihlabe ngqo ukufa lokho okusuke kukhona, ngoba bathi uphinde usebenze njengomahlaba ekufeni. Thina njengabelaphi siyakwazi ukuthi uma singenawo umahlaba ekufeni noma uma sifisa ukuthi sishaye lokho kufa ngqo okusegazini kumuntu, siyasebenzisa le nduku bathi ISIBHAHHA. Ungahlali-ke le nduku ungenayo ngoba le nduku inamandla, iyakulekelela kakhulu. Iphinde futhi isize kulaba abanomzimba olumayo. Uma uhlala uyiququde le mpande, iyasiza ukuthi ishaye lezo zinto zomzimba olumayo noma wenze kube ngathi kulitiye, uxube neminye yamakhambi asizayo ekuthenini ukwazi ukushaya izifo eziluma emzimbeni. Asizunaba kakhulu-ke ngale nduku noma asizuchaza kakhulu ngoba asithwasisi lapha, kodwa siveza nje ulwazi kafushane. Le nduku kodwa inamandla. Kubalulekile ukuthi uhlale unayo. Uma ungenayo le nduku kusho ukuthi wena awukwazi ukulwa noma awukwazi ukuvika izinduku zabathakathi, ngoba phela abathakathi bayagadla njalo abamile. Kanti futhi le nduku iyasiza ekuthenini uma uzoya empini noma uzoya ecaleni, uma uyikhothile le nduku iyakwazi ukuthi yenze izinto zakho zihlabe zizwele, inkulumo yakho ihlabe izwele. Noma ngabe ubeka liphi uvo lwakho luzwakale lube nesigqi ngoba kuthiwa amazwi ahlabayo nje. Sibonge kanizakwethu, siyiguqisela le nduku esiyiphethe. Sophinde siniphathele enye induku ngokuzayo. Uma ngabe kuye ukuthi uyayithanda indlela esiyethula ngayo induku kuwena, yenza sure ukuthi uyasubscribe, ucipheze inkinobho leyo eyenza ukuthi uthole amavidiyo wonke esiwa-uploadayo. Bazokunotifya lapho uma uthinta leyo subscription bell noma leyo notification bell, so that uzokwazi ukuthola amavidiyo esiwa-uploadayo. Sibonge uDr Nogada lo. Sizoqhubeka sinikhulise njalo ngenduku. Inombolo yami 072 548 7493.